أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Ngicela Allah umdali wethu sonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi sibuze amaKristu. Allah uthi sibuze amaNazaretha. Allah uthi sibuze ama-Watchtower. Allah uthi sibuze amaRoma. Allah uthi sibuze abakhonza amadlozi. Ukuthi kungani lima talbisuna alhaqqa bilbatil? Kungani behlanganisa iqiniso namanga? Allah uthi sibabuze straight. Kungani behlanganisa iqiniso namanga? Wataktumuna alhaqqa, abagcini ngokuhlanganisa iqiniso namanga kodwa bayaligubezela iqiniso belazi. Wa antum tashhadun wa antum ta'lamun. Bebe bengofakazi, bebe bazi kahle ukuthi lento le abayiyenzayo i-wrong. Bahlanganisa, baxuba iqiniso namanga and bagubezela iqiniso belazi. Phendulani-ke amaKristu, phendulani-ke amaNazaretha, phendulani-ke amaRoma, phendulani-ke nani nina enikhonza amadlozi, phendulani-ke nani ma-Watchtower. Umdali uyabuza, kungani nixuba iqiniso namanga? Kungani nigubezela iqiniso nilazi? Nibe nazi kahle ukuthi lento eniyenzayo iqiniso kodwa niyaligubezela ngoba anifuni abantu balazi. Yazi-ke mina-ke ngoba-ke iQur'an ngiyayifunda, isambulo lesi esingcwele sokugcina mina ngiyasifunda. Hey, Allah unginikezile impendulo. Bazongixolela-ke abanye benu kumaKristu, kumaNazaretha, kumaRoma, kuma-Watchtower, ngisho nakubo abakhonza izithombe nabakhonza amadlozi. Nizongixolela-ke bafowethu ngoba mina iQur'an ngiyifunda ngiyikhulume njengoba injalo, without fear or favor. Uma ngabe wena lento le Allah umdali wakho, njengoba wena ungafuni ukumkhonza uzenzela abakho onkulunkulu, uma ngabe lento le ayikhuluma ngawe izokuhlala offside, angeke ikuphathe kahle, wazi ukuthi akusho kambatha umntwana kodwa kusho umdali wakho, uqobo lwakho. Yabona, ngiphethe iQur'an la ebhalwe ngesi-Arab. Ngasho ngathi iQur'an yeza emhlabeni ngani? Ngolimi lwesi-Arab. Yayibona? Ibhalwe ngani? Ibhalwe ngesi-Arab. Yayibona? Ngoba angifuni ukuthi ngikutshele into ephuma emqondweni wami noma ecatshangwa yimi. So Allah uyayiletha impendulo namhlanje zalo mbuzo lo Allah anibuza wona, ukuthi kungani nixuba iqiniso namanga? Kungani nigubezela iqiniso nilazi? Nikwenzelani lokho? Lalela ukuthi Allah uthini. Bismillahirrahmanirrahim. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. الله أكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah mkhulu kakhulu, akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika Allah sokugcina.
lalela uthi Allah kungani nina nenza lokho. Allah uthi Allahu akbar, mathalul ladhina humilut tawrat, lawo bantu labo abathweswe iBhayibheli noma abathweswe imibhalo eyafikela kubo. Lemiqulu le yamaBhayibheli nina maKristu, nina maNazaretha, nina maRoma, nina maWashtawa, nina maJuda eniyiphethe. Allahu akbar, Allahu akbar. Lalela ukuthi Allah uthini. Thumma lam yahmiluha, uma ngabe bephethe lawo maBhayibheli abo layo, bethwele lawo maBhayibheli lawo abawaphethe. Allahu akbar. Kamathalil himar, umfanekiso yabo bafaniswa nezimbongolo. Anguphindele, kamathalil himar, umfanekiso wenu maNazaretha, maKristu, maRoma, maWashtawa, nina enikhonza amadlozi, nina enikhonza izithombe, nonke nina enikholelwe eBhayibhelini. Uthi Allah nina nifaniswa nembongolo yahmilul asfar, imbongolo ethwele incwadi. Imbongolo mayithwele incwadi, yini eyaziyo elapha phakathi encwadini? Ayazi lutho. Allahu akbar. Ingako Allah ethini? You maNazaretha, nina maRoma, nina maKristu, nikhuluma ngomdali into eningayazi, beghayri ilmi, ngiyaniphindela futhi, nikhuluma ngomdali into eningayazi. Wala hudan, anina guidance, niyafana nezimbongolo ezithwele incwadi. Abona imbongolo mayithwele incwadi donsa imthwalo, ayazi nokuthi leyo mthwalo le inani, ayazi lutho. So uthi Allah nina nonke nina eniphatha amaBhayibheli, eniphatha leyo mqulu le enikhohlisa ngayo abantu, nixuba amanga neqiniso nilazi, niligubezele iqiniso nilazi, ngoba nifaniswa nezimbongolo ezithwele incwadi eziphethe imiqulu. Nitholileke impendulo yenu namhlanje. Ngiyacela ke kubo bonke abanikazi bama-podcast, uma ngabe mina ningitholela umuntu ozobhekana nami ngezenkolo noma ngezokholo, ngicela ningasangifuneli imfundamakhwela, ngicela ningasangifuneli umfana osanukubisi, osanqela ibhodlela. Hayi, lo mfana wakashabalala mina nangilethela imfundamakhwela, nani niyazibonela lapha kuma-comments. Ngicela ningilethele umuntu ngempela enimaziyo, ukuthi lo muntu lo uyazazi indaba zakhe ngoba uKristu bakhe, uyazazi indaba zakhe ngoba uNazaretha bakhe, uyazazi indaba zakhe ngoba uWashtawa bakhe, uyazazi indaba zakhe ngoba uRoma bakhe, uyazazi indaba zakhe ngamadlozi akhe lawa akhonzayo. Ningangiletheli imfundamakhwela, ngiyayicelela lapha. Gift Mabunda mfowethu, ngicela mawuthola umfundisi, awuthi ngikutshele-ke mina-ke engibaqokayo, ngicela ungilethele ubaba uMbatha, umpostoli ubaba uMbatha, ngicela ungilethele yena ngoba ngiyambona ngathi uvuthiwe kancane ngeBhayibheli. Akavuthwanga kakhulu, uvuthwe kancane. Lo mfana okashabalala lo wangilethele yona akavuthwanga nhlobo, uselihlaza cwe. Ingane nokubisi ngokwembhala, akazi lutho. So ngicela ukuthi-ke ungitholele umpostoli ubaba uMbatha, lo waseMtuba, waseMantumba Matumba kwaShoshirwali. KumaNazaretha ngicela ungilethele umshumayeli ubaba uNyambose, ngiyayikhethela-ke manje. Ngicela ungilethele umshumayeli ubaba uNyambose, ubaba uMthethwa, lo wayebhekene nobaba uMbatha kuma-video amaningi. Ngicela ungilethele yena kumaNazaretha. KumaWashtawa-ke, amaWashtawa ayangibalekela wasezinala ekhaya, angeke ngisho nokuthi ubani ozizwayo kumaWashtawa, nasemaRomeni futhi ozizwayo emaRomeni, nakwabakhonza amadlozi futhi ozizwayo. Ngicela nje mina ungangiletheli Gift Mabunda noma imuphi omunye umuntu ozongifuna kwi-podcast yakhe. Ngicela ubuzazi indaba zakho, ungangiletheli imfundamakhwela, ungangiletheli umuntu ongazi lutho ngeBhayibheli, ungangiletheli umuntu ongazi lutho ngenkolo yakhe. Ngiyayicelela nje bafowethu, senizwile ukuthi umdali uthini ngalabo bantu labo.
seningaqhubeka-ke ningithukeke nigcine la nithanda khona, ni-comment the way nifuna ngakhona kulowo wasemambatheni inhlamba ayinamatheli. Incwadi yeBhayibheli masiyifunda ithi vele bazonithuka banibize ngazo zonke izinto. Jabulani nithokoze ngokuba nime eqinisweni futhi umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Sengathi umdala ngasivula amehlo asivula ingqondo silibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.